uNkulunkulu ngathi angakubusisa-ke ngazonke noma-ke kuyona yonke nje iminxa yempilo kukona konke okudingayo ukuthole lokho okufunayo ukuthole sibheka nje iphupho kafushane. Mina igama la ngupastor Weningi ubuso wakamncwango uthi hayi pastor Weningi mina ngibukela ngibona isibhakabhaka sihlaza sisihle futhi sinamafu singenamafu empeleni. Isibhakabhaka ke singasho into ezihlukene. Sky isibhakabhaka nake singakusho ngesibhakabhaka. Bangasho abanye abakubonayo ngaso isibhakabhaka ngoba ke akugcini phela lokho sikuchazile mhlawumbe kukhona okunye okumo kodwa naku ukuqala singakusho ngesibhakabhaka ukuthi uma uphupha isibhakabhaka sithathe nje ngophawu hle kakhulumayo ubona nje isibhakabhaka. Lokho kungabuye nje kuveze amandla noma ubungcweti nomsebenzi wesandla nje sikaNkulunkulu. Wayesisho kanjalo Mahubo 19:1 uthi amazulu ashumayela inkazimulo kaNkulunkulu, isibhakabhaka simemezela umsebenzi wesandla sakhe. Number 2, uma uphupha isibhakabhaka singaphinde sikuthathe njengophawu oluhle kakhulu uma isibhakabhaka siluhlaza singenawo amafu futhi sisihle. Lokho sekungasho ukulunga nokuba msulwa noma nje ngasho impilo nokuthula nempumelelo. Number 3, uma uphupha isibhakabhaka sikuthathe njengophawu olubike uma isibhakabhaka simhlophe. Lokhu kungasho ulindele isikhathi sosizi nezifo noma ke nesifo esingase sehle nje kungekudala ngoba it's abnormal ukuba mhlophe kwesibhakabhaka. Isibhakabhaka siba hlaza masisihle. Ingakho uma sihlaza sibika impumelelo, sibika impilo nokuthula, sibika nje ukuba msulwa kwakho, sibika ukulunga. Kodwa uma sisemhlophe sesisho isikhathi sosizi, sisho isikhathi sesifo ngoba ku-abnormal kuba mhlophe kwesibhakabhaka. Number 4, uma uphupha isibhakabhaka asikusho futhi kuwuphawu olubi uma isibhakabhaka sibomvu. Lokhu kungasho ukuthi kumele ukhuleke ngoba kungase mhlophe ubhekane mhlawumbe nentukuthelo ethile noma kungahle kuqhubeke izimpi nokulwa noma nje ukuchitheka kwegazi mhlawumbe endaweni yangakini noma esizweni esithile noma ke endaweni ethile. Number 5, ubuphupha isibhakabhaka kuwuphawu olubi futhi uma isibhakabhaka simnyama. Lokhu singathatha njengebhadi, njengeshwa, njengento ebika ingozi noma ukudideka engabika izinkinga, ukudabuka nesikhathi esinzima nencindezelo esuke ikhona engaba kuwe noma esizweni esithile noma ebantwini abathile noma emndenini wakho. uJoel 3:15 uthi isibhakabhaka sizoguquka sibe mnyama, ilanga nenyanga kuba mnyama, izinkanyezi zisusa ukukhanya kwazo. uJehova uyaduma nesiyoni ezwakalise izwi lakhe eseJerusalema. Izwi lomhlaba uyazamazama kepha uJehova uyisiphephelo sabantu bakhe, nenqaba yabantwana bakwa-Israyeli. Sindlule lapho ke sithi thina futhi singaphinde sikuveze la number 6 futhi uma kuba isibhakabhaka asithi thina asithathe njengophawu oluhle kakhulu kuma sivuleke isibhakabhaka. Kungasho nje ukuthi mhlawumbe lindele ukwamukeliswa umusa nesibusiso empilweni noma ke umoya ongcwele. NgokukaMakhu 1:10 wanele wakhuphuka emanzini wabonisa ukuvuleka nomoya ongcwele ehlela phezu kwakhe njengejuba. Asivaleke ngoba ke futhi uma uphupha isibhakabhaka kungabe kube uphawu uma sivuleke isibhakabhaka. Lungasho lukhona ozodlula emhlabeni ngekudala. Izenzo 7:54-56 ithi kwathi bekuzwa lokho bahlabeke enhlizweni zabo bamgugudela amazinyo kepha yena egcwele umoya ongcwele waqolozela ezulwini wabona inkazimulo kaNkulunkulu noJesu emi ngasokunene sikaNkulunkulu wathi
bheka ngibona izulu livuliwe nendodana yomuntu ngasekunene sikaNkulunkulu. Yakhumbula ke lolu daba lolu ke olika Stefani uma bemkhanda ngamatshe babembulala la. So wayesezofa ngesikhathi ebona kuvuleka izulu. So futhi kaningi omunye vele umuntu uma ephupha ebona kuvuleka isibhakabhaka kuye kushone vele. Ngenze komunye ubone umuntu meqeda kushona futhi umbone ehamba kuvuleka isibhakabhaka engene, noma ubone lowo muntu loyo egula umbone ngeisibhakabhakeni sithi la njalo kwashone. Yabona, siyabonga udaba lwesibhakabhaka kansa kwethu. UNkulunkulu akalilondolozise.